Bantwana bekhehla, siphinde siyakhuleka futhi umkhulu nogada. Sifundisa ngayo impande. Funa uyimba impande uma uyinyanga. Inyanga engayazi impande ayithatheki serious. Sizofunda nje ngale mithi embalwa. U4 u5 sizofunda nje ngayo kancane. Okay, ake siqale la. Yabo leli xolo leli. Ixolo lomkhamba leli. Usimayedwa lo njengokhamba. Uma ufuna ukuthi into zakho ziphakame kube uwena ophethe kuleyo ndawo noma mhlambe kuleyo nkampani noma mhlambe kuleso sikhundla noma kulowo msebenzi. Lento lena ukuthi ume wedwa, ngabikho umuntu okuphazamisayo. Ebhizinisini, emsebenzini. La usuke uphanda khona. Phinde isize-ke kulabo abanenkinga yesibindi. Yasilapha-ke isibindi lento. Umkhamba-ke lo. La. Inhliziyo enkulu lo ilukuluku leli. Mihleke imithi yakule ndawo engikuyona ngapha koNtambanana. Ilukuluku leli bogogo, inhliziyo enkulu. Usebenza ukugeza. Kwenza ukuthi uthandeke into zakho zibe nomusa. Into yakho ichaze, ijabuleleke. Ingasokolisi. Bese kuthi la. Mabele ejongosi-ke lo bogogo. Khona elinye ikhehla elike langibuza ngamabele ejongosi, nangimabele ejongosi. Njengoba ubona nje kungamabele amabili kanje, amabele ejongosi lo. Konke kukanje. Nawa la mabele. Mabele ejongosi lo. Nawa la mabele. Uye kumabele ejongosi akekho omunye. Iyo le nduku isiza kakhulu-ke kulaba nenkinga yezinso nomdlavuza webele. Nalaba lokhu kuthiwa yini imvilapho iyashaya kakhulu, iyangena nasey'ndukwini zamasoka, ey'ndukwini zamajongo. Nangomunye kunzombhemu. Imfe yenkawu-ke le iphakama. Izinto zokuphakama-ke lezi. Uma uzobuka kahle nakho kungamalunga. Izinto zokuphakama-ke lezi bogogo kulaba abafuna ukuphakama. Yizo-ke izinto zokuphakamisa ithunya, zokuphakamisa idlozi liye phezulu. Sekuthi la. Umphumeleli-ke lo bogogo. Umphumeleli. Lezi nduku kade ngilande manje ehlathini. Ngike ngayiveza ezinye induku, induku ey'thengiwe ezinye zazo lezi. Kodwa lezi ngilande mina ehlathini. Zikhona nje la ehlathini ziningi kakhulu. Ngoba la sakhele khona umuthumbi wegcekeni bogogo. Sisazonifundisa nje lukhulu. Hlalani la. Nibe kunye nathi kulo mndeni. Sizokwazi ukuthi sinifundise bogogo. Ngicela ukwazisa labantu aba-odayo izinto abazoposelwa ukuthi sesizoposa ngosuku oluthile because la i-transport iyakhosta futhi inenkinga. Awuyitholi ngesikhathi osithanda ngayo. Sizoposa ngama-Mondays. Njalo ngama-Mondays siyaposa, so kwenze sure ukuthi if uplace i-order une-understanding yokuthi i-order lakho lizofakwe ngo-Monday. Depending ukuthi sikuposele ngaliphi ilokhuzana. Upex ngamuphi uplastic because isikhathi esiningi siye sisebenzise u3 to 5 days. But uma ukuthi unenkinga yemali awujahanga kangako, siyakwazi ukwenzela u7 to 9 days uku-60 rand. Yeah, ilokho kwanamhlanje. Nothing else bafuthu. Abantu abafunda induku bayeke ukuganga. Simayedwa lo. Inhliziyo enkulu. Iphakama. Imfe yenkawu. Mabele ejongosi. Umphumeleli. Simple. Ayihluphi lento. Thokoza baba.